my song this morning. I just wanted to apologize for the noise yesterday. Ngifuna ukuxolisa lo msindo wayizolo. We had a storm come Bekunemvula through. I'm grateful we didn't lose power, but ibikhona I know it disrupted. kodwa ngiyabonga-ke ukuthi ugesi azange wahamba If you wasiphazamisa. kneel with me, we'll start with a prayer. Sizovula ngomkhuleko siyaguqa. Dear Lord, Nkosi yethu, thank you for your Sabbath day. siyabonga ngesabatha lakho. We pray that you will be here with us as we meet together, Siyakhuleka ukuthi ube nathi la njengoba sihlangene. understanding your character. Sizwisise isimilo May we sakho learn to reflect it. esifuna ukuthi sivele kithi. I pray this in Jesus' name. Sikhuleka konke lokhu ngegama likaJesu. Amen. Amen. I can't hear the French translator. Just checking. Angimuzwa kahle lo tolika is-French. Excuse us, we have a little bit, we have a problem, and we're trying to fix it. Sure. I'll wait for you to tell me when to begin. Okay, ngizolinda-ke ukuthi ungitshele izoqala. I can hear you. Singakuzwa-ke na. It's nice to hear. I just want to repeat, Ngifisa-ke ukubuyela emuva ngiphinde everything that we are discussing, konke lokhu esikhuluma ngako as Elder Parminder has said, njengoba bekaseshilo-ke umdala uPhamanda. everything is being approached in a prophetic context. Yonke lento siyibheka ngeso lesiprofeto. And I hope that we can see that Ngiyathemba futhi through these messages ukuthi singayibona leyo nto kule milayezo le. as we divide feminism. Siloko sizama ukuhlukahlukanisa ifeminism. I have had questions about the subject LGBT. Ngitholile-ke imibuzo ngibuzwa ngesihloko se-LGBT. And why I've gone back and I'm pushing the subject of women's rights, women's treatment. Nokuthi kungani manje-ke ngibuyele emuva ngiyokhuluma ngamalungelo abantu besifazane. When I taught in Sacramento, Ngenkathi-ke ngifundisa eSacramento, I spent the vast majority of that camp meeting isikhathi esiningi saleya meeting ngingasichitha discussing how the ancient world ngikhuluma ngokuthi lela lizwe lamandulo from Assyria, Egypt to Rome ukusuka ku-Assyria, iGibhita neRoma viewed and treated Eve. ibimbheka imphatha kanjani u-Eve. We needed to understand how Greece viewed Eve. Bekumele sibone ukuthi ama-Greek bewambona kanjani u-Eve. Only when we understood how Greece viewed Eve Phela nje uma singazwisisi ukuthi iGreece ibimbuka kanjani u-Eve, could we understand how Greece viewed besizokwazi-ke ukuthi sibone ukuthi what we iGreece would describe today as homosexuality. ibiyibona kanjani lento thina namhlanje singayibiza ukuthi i-homosexuality.
when I taught gender back here, inkathi ke ngifundisa ngobulili la, those in opposition to what we were teaching labo abaye baphikisana nalokhu besikufundisa, then they said the next thing Tess and Parminder will do baye basho ke bathi into elandelayo uPamenda noTess abazoyenza is accept homosexuals. ukuthi bazokwamukela abantu abama-homosexual. The reason that they knew it Isizathu ke ukuthi babone leyo nto is because it branches from here ingoba isuka khona lapho, and how society views a gay man today futhi lelo solelo umphakathi ubuka umuntu ogay ngalo has a direct connection to how they view a woman. lihlangene noma liyafana nalendlela bebuka umuntu wesifazane ngayo, Just like it did in ancient Greece. njengoba kwakunjalo naseGreece yamandulo. The seed of the issue is Eve. Imbewu yale ndaba le buya ku-Eve. It continues to be the Sunday law test. Iyaqhubeka futhi ukuba isivivinyo se-Sunday law. And for about 18 months now, Futhi manje kusukela kule inyanga eziwu-18 ezidlulile, especially the last year, kakhulu lo nyaka lo osudlulile, I think at least to some extent, ngiyacabanga ukuthi kakhulu members lost their focus on this. abantu baye bakhohlwa noma basusa amehlo wabo kule nto le. And their approach to this Bese was not prophetic but emotional. baqala babheka le enye ngeso lemizwa, hhayi ngesiprofeto. And I'm a lot more sympathetic to that than my words make me sound. Kodwa-ke ngiyazwisisa lokho ukudlula nangele ndlela ngizwakala ngathi angizwisisi ngayo. But I would suggest it is dangerous. Kodwa-ke ngifuna ukusho ukuthi kuyingozi kona. Because it won't be unpackaged properly unless this is. Ngoba angeke uze uyizwisise kahle le ungazwisisanga le enye. That's the first issue. Indaba yami yokuqala ke leyo. The second issue Eyesibili yona is that abusive people within the movement ukuthi abantu abahlukumezayo kuwo lo movement feel that they have passed any test bazizwa ngathi sebanqobile badlulile kulesi sivivinyo, nothing to learn about sexism, no need to change, nokuthi manje abasadingi ukufunda ngokucwasa ngobulili, abadingi nokushintsha because they say they accept this. ngoba bathi bona bamukela le nto le. That the person who irritates them on a daily basis is their wife or their daughter. Kodwa umuntu lo obadinayo noma abangazwani naye umfazi wabo noma indodakazi yabo, It leaves people with a false sense of security. iyenza abantu ukuthi bazizwe banethezekile, bakhululekile. So I don't mean to ignore this subject, Manje-ke akusukuthi angifuni ukukhuluma ngayo le ndaba, but this is so deeply ingrained. kodwa-ke le yona ijule kakhulu. This is what needs to continue to be unwrapped Futhi and pushed. yiyo le kumele siqhubeke siloko sifunda sivula siphambisa phambili. Which is why we are not stopping discussing it in the history of the formalization. Kungakho namanje kule umlando lo we-formalization siyaqhubeka sikhuluma ngayo futhi. And we will be continuing through to the close of probation. Futhi sizoqhubeka ngayo le ndaba kuze kuyoba ukuvalwa komusa. So we have a limited amount of time. Manje-ke sinesikhashana nje esincane. I'm going to be cheeky and remind the French that they started late. Ngizokhumbuza-ke laba-ke abase-France ukuthi baqale late. And that's the excuse I'll be hiding behind. Ngizosebenzisa-ke leyo nto-ke
ukuzifihla ngayo. I want to complete the subject this morning Ngifuna in this presentation. kuyifinqa ke le ndaba le nkulumo namhlanje. We looked at dress reformers, Siye sabheka ke labantu laba bebalwela ushintsho lendlela lebegqoka ngayo. those in the 1800s wishing to put on some form of trousers. Labaya ngey'nkathi zama-1800s bebafisa ukugqoka okucishe kufane namabhlukwe. They were ridiculed, Bebahlekiswa ngabo. stoned, and that kind of died a death for a while. Futhi ke leyo nto iye yaphelela amandla ke isikhathi esithize. But within each attack was also a representation that they were unattractive. Kodwa ke ngenkathi bebahlasela bebalwisa bubona ukuthi bebazama ukuthi babi noma babukeka kabi. Suffragettes, Ama-suffragettes labo bebalwela imprisoned, force-fed, ukuvota bebafakwa emajele badliswa ukudla ngey'nkani. often sexually abused, Ezinye iy'nkathi bahlukumezwe ngokocansi. labelled as unattractive, unlovable. Kushiwo kuthiwa babi abathandeki babukeka kabi. Second wave feminism. Ne-second wave feminism It's here that they launched the most solid attack against society's expectations of beauty. kulapho ke sibona ukuthi bayavuka balwela noma balwisana nalento yomphakathi ukubuka umuntu wesifazane nomzimba wabo ubuhle babo. Labelled unattractive, Nabo kwashiwo kwathiwa abantu men will babi want nothing to do with them. nokuthi asifuni lutho lisihlanganisa nabo. And that is a fear that liberal feminists spoke of, Siyabona ukuthi leyo nto yinto yathusa ama-liberal feminists. that they would not have success as a movement unless enough members were physically attractive. Basho bathi u-movement wabo angeke uphumelele ngaphandle kokuthi babukeke kahle babe nokuthandeka indlela yabo But radical yokubukeka. feminism fought that. Kodwa ke i-radical feminism yona yayiphikisana nalokho. 1989, Uyafika ku-1989 Hopkins. sibona uHopkins lapho. She takes the famous law firm Uthatha ke le ndawo le yamaloya Pricewaterhouse. i-Pricewaterhouse She takes them to court and wins. ubayisa enkantolo futhi uyabanqoba lapho enkantolo. Because this is just one example of something that happens prolifically. Ngoba nje kwakuwumzekelo wodwa lo owento eyenzeka nje esikhathini esiningi kakhulu nje. Without makeup, high heels, jewelry, Mangaqokanga i-makeup nama-high heels nobucwebe she was discriminated against in her profession. bekabandlululwa emsebenzini. After 1991, feminism fragments. Emuva ke kuka-1991 ifeminism iye yahlukana ke. Since then, it's liberal feminism that has gained the loudest voice within feminism. Kusuka lapho i-liberal feminism kwaba yiyo ke ebangathi izwakala noma iba nephimbo elingaphezu kwalamanye ama-feminism wonke. And there's a few reasons for that. Futhi ke kunezizathu ezithize sibona lokho. One reason, Sokuqala mhlawumbe isizathu. who here thought the bra burning was a thing? Ubani la bekacabanga ukuthi iqiniso lento yokuthi bebashisa amabra abantu besifazane. Disinformation sticks. Amanga noma into engasiyiqiniso ihlala ijule. That representation
stuck on both men and women. Leyo ndlela yokubachaza labo bantu ihleli nanamhlanje kubantu besilisa And it was nakubesifazane. resented by women. Futhi-ke abantu besifazane bebayizonda leyo nto. The reason that appearance is so often targeted Isizathu sokuthi abantu bagxile kangaka ekubukekeni kwangaphandle is it is because it is so often effective. kungoba esikhathini esiningi iyasebenza leyo nto leyo, It stings. iyahlaba. When someone goes for your appearance and your personality, Uma umuntu ehlasela ubuntu bakho nokubukeka kwakho kwangaphandle, and often you're in a situation to not offer society much else, futhi esikhathini esiningi yiko lokho nako akukho kunye ongakuveza ukunikeze umphakathi, and you're raised in a way that leaves you without a reasonable amount of self-confidence, futhi ukhuliswe ungenako ukuzithemba. I can't describe how deep that runs, Angikwazi ukuthi ngingachaza ukuthi ijule kangakanani leyo nto leyo, and how hard it is to shed it nokuthi kunzima kangakanani ukuyisusa leyo nto, and regain confidence in your appearance. bese ubuye uzithande, ube nokuthemba, ukwezithemba ukubukeka kwakho kwangaphandle. And that's one reason that so many people found liberal feminism more palatable. Kungakho-ke sibona ukuthi abantu abaningi baye bajabulela bathokozela i-liberal feminism kangaka. The second reason, Isizathu-ke sesibili, what happens when you attack a group of people with something? kwenzakalani uma uhlasela abantu abathize ngento ethize? When you attack African American men, Uma uzohlasela-ke amadoda amnyama, that they will be poor, ubatshela ukuthi bazoba mpofu, they will be powerless, futhi angeke babe namandla, and you use the N-word. bese ubabiza nge-N-word. What then happens? Kwenzakalani emva kwalokho? Go to a rap song and listen to it. Hamba uyolalela lo mculo we-rap uzwe ukuthi kuthiwani. They don't just take the N-word. Abathathi nje kuphela i-N-word, They talk about power and money. bakhuluma kakhulu ngamandla nangemali. They're not more greedy for money than a white person. Akusukuthi bathanda imali ukudlula abelungu. They're taking what left or was made to make them feel powerless. Ukuthi bathatha lento le ibisetshenziswa ukubenza ukuthi bazizwe bangenamandla. They've taken it for themselves and they're throwing it back. Bayayithatha-ke bese bayiphonsa emuva. One thing that second wave feminists fought for Into-ke abantu laba be-second wave feminism bayilwela. I don't know if you know, there's a TV show called Mad Men. Angazi ukuthi uyazi lokhu kodwa kwakukhona i-TV show ekuthiwa i-Mad Men. Back in the history of second wave feminism, Ngaso lesi sikhathi-ke se-second wave feminism, as women try and enter the workforce, ngekathi abantu besifazane bezama ukuyosebenza, there's men. bekukhona amadoda, And then there's girls. bese bekuthiwa khona amantombazane. And second wave feminism fought for people to stop calling women girls. I-second wave feminism yalwela-ke leyo nto ukuthi abantu besifazane bangabizwa ngamantombazane. There's men and girls. Bekuthiwa khona amadoda namantombazane. Men and chicks. Amadoda namachwane.
But what's a chick? Ichwane liyini? It's a baby. Kuyinto encanyana, ingane. What happens a lot within sexism Into eyenzeka kakhulu ke uma kucwaswa ngobulili, it's a type of objectification, but it's around being seen as childlike. kuyindlela yokubukwa ngale ndlela yokucwasa, kodwa umuntu abukwe ngathi uyingane. At what stage of a woman's development is she perfect? Umuntu wesifazane kuthiwa uphelela kwemiphi iminyaka? If I was to say it in an ugly way, Mhlambe mangayisho ngamazwi angekho right, at what age does she start growing body hair? ukuthi kungemiphi iminyaka lapho sibona ekhula mhlambe uboya bomzimba. She has to freeze herself, Kufuneka azimise kuleyo ndawo, not at the age of a woman, but the age of a girl. hhayi kulesi sikhathi ebakhona umuntu wesifazane kodwa ngenkathi esaseyingane. We see that reflected in beauty standards today. Siyayibona ke leyo nto iyinto evezwa indlela leyo umphakathi ubuka ubuhle ngayo namhlanje. So back to the 90s, Manje ke sibuyela ngey'nkathi lezi zama-90s, the rise of girl bands. siyabona ke lapho kuqala kuba They nalamaqembu spell it something like amantombazane this. ezibhalwa mhlambe ngale ndlela. They're all edgy. Banalokungabambeki lokho. But they're looking at responses, or it is a psychological response Kodwa ke siyabona ukuthi ukuzama ukulwisana noma ukuphikisana nento ethize engqondweni yomuntu. to the fight that has only just ended. Bazama ukulwisana nale mpi le eqeda ukudlula khona manje nje. They take on words like poor, Bathatha amagama ke lawo okufana nokuthi isifebe. they take on and use words like poor. Bathatha amagama anjalo njengegama leli lokuthi umuntu uyisifebe. They become more and more sexualized. Basebenzisa amagama nenkathi akhuluma ngocansi esikhathini esiningi. And I want to change our perspective of them, Manje ngifuna sishintshe indlela le sibabuka ngayo labantu laba. not to defend and say that their response was right, Hhayi ukuthi sithi le ndlela le responde ngayo ilungile or helpful, noma ukuthi ibisiza, but to understand why there is this response in society. kodwa sibone ukuthi kungani noma benza Because lento what bayenzayo, happens is the victim gets blamed. ngoba siyabona ukuthi kugcinwa kubekwa icala kulo muntu lo It's just ahlukumeziwe. that singer who can't keep her clothes on. Abantu bazosho bathi loya muntu loya oculayo, loya mculi loya ungakwazi ukugqoka iy'mpahla ezilungile. I would like us to view them as the victim. Ngifuna sibabuke labantu laba njengabantu ekuyibona If you look abahlukumezekile. at cause and effect of an abusive society, Ngifuna sibone ukuthi kwenzakalani uma umphakathi uhlukumeza labantu besifazane. that doesn't make their response right. Leyo nto ke ayiyenzi le ndlela abaphendula ngayo ukuthi ilungile. In fact, I would argue it's harmful to them and feminism. Futhi ngasho mina ngithi leyo ndlela yabo yokuziphatha ilimaza bona futhi ilimaza nefeminism. But it hasn't come from the place that a conservative would say it has. Kodwa ke ngifuna sibone ukuthi ayibuyi kule ndawo le ama-conservative athi ibuya kuyo. It's come from a response to the targeted attacks on second wave feminism. Ibuya ke indlela yokuzama ukuzivikela kulokuhlaselwa loku kwe-second wave feminism.
every wave and attempt for progress futhi for women's rights. nayo yonke le milando le abantu besifazane bebazama ukulwela amalungelo wabo. So nowhere in this series, Siyabona ke ukuthi kule yifundo lezi if I'm listened to and understood correctly, uma abantu bengangilalela futhi bangizwa kahle, am I meaning to shame these women? angizami ukuthi ngigxeke labantu besifazane laba. What I want to discuss Into engifuna ukukhuluma ngayo mina, is why, ngifuna ukuchaza ukuthi kungani and is it the best way? nokuthi ingabe kuyiyona indlela elungile na. We're looking at radical versus liberal feminism. Sizama ukubheka lempi phakathi kwe-radical feminism ne-liberal feminism. Radical gets into your personal choices. Siyabona ukuthi i-radical ingena phakathi kwey'nqumo zakho, Liberal does not. i-liberal yona ayingeni. Liberal works within the framework of society. I-liberal isebenzisana nawo umphakathi noma phakathi kwezinto zomphakathi. Radical is willing to dismantle elements of society. I-radical yona izimisele ukuthi ishintshe noma iphendule indlela umphakathi usebenza ngayo. Where sexism is too inbuilt. Lapho khona kugcwele i-sexism. Liberal feminism has this idea I-liberal feminism ke inale ngqondo le that if a woman is adamant that she chose it, le yokuthi uma umuntu wesifazane ethi ngizikhethele lento, that it is an act of empowerment. kanjalo ke kusho ukuthi leyo nto imnikeza amandla. On all of those points, Kuwo wonke lawo maphuzu ke I would suggest radical feminism prophetically is the more accurate branch. ngasho ke ngithi i-radical feminism kuyiyona ehambiselana nesiprofethi. I want to deal with this idea of choice. Ngifuna ukukhuluma ngalento ke yokuthi umuntu uzikhethele. One of the difficulties I faced in 2019 Enye ke yey'nkinga engingahlangabezana nazo ngo-2019 was that when I went to women in the movement, ngiye ngathi mangiya kubantu besifazane la ku-movement and I said, ngisho kubo ngithi headship is ugly, ngisho ngithi ukubusa kwabantu besilisa kuyinto embi, they said, no, it's beautiful. baye bathi cha kuyinto enhle kakhulu leyo. When I said the patriarchal system Ngikathi ngithi i-patriarchy ukubusa kwabantu besilisa is slavery, kuwubugqila, they said, no, it's freedom. baye bathi cha inkululeko. And the reason that women fought for that Futhi ke isizathu lesi abantu besifazane baye bayilwela leyo nto is they would tell me ingoba bebangitshela mina bathi they chose that for themselves. sizikhethele lento thina yithi esiyikhethile. They read the conservative books on marriage, Baye bafunda ke incwadi ezama-conservative ezikhuluma ngomshado, how a wife could understand her husband and make the marriage work. ukuthi umuntu wesifazane angabekezela kanjani indoda yakhe futhi ayenze umshado wakhe usebenze kahle. They have read all the quotes. Baye bafunda wonke ama-quotation. They have decided for themselves that is how they would live their lives. Futhi yibo abazikhethele ukuthi bazophila impilo zabo kanjena.
This was the argument I encountered inside the movement in 2019. Yiyo-ke into ngahlangabezana nayo phakathi kwe-movement leyo ngo-2019. So if a woman chooses headship, is that empowerment? Kanjalo-ke ukuthi umuntu wesifazane uma ekhetha yena ukuthi uzoba phansi kwendoda noma athobele indoda yakhe, ingabe imnikeza amandla leyo nto yini? Is that freedom? Ingabe inkululeko yini leyo? A little while ago, France started the discussion about banning the hijab. Esikhathini esidlulile nje kancane iFrance iye yakhuluma ngemithetho yokuthi bavimbe abantu bama-Muslim ukuthi bagqoke le nto yabo eyokuzimboza le ubuso. I'm not getting into a discussion of the rights or wrongs of that. Angifuni-ke ukukhuluma ngokuthi kulungile noma akulunganga-ke lokho. But YouTube was flooded Kodwa-ke uma ubheka ku-YouTube bekugcwele lapho. with liberal feminist Muslim women Kugcwele ama-liberal feminist, abantu besifazane bama-Muslim wearing that form of dress begqoka-ke leyo ngubo leyo and saying, this is not sexism. basho bathi le nto le akusikona ukucwasa, This is not oppression, bethi le nto le ayisihlukumezi thina because I, a Muslim woman, chose to wear it. ngoba mina ngiwumfazi umuntu wesifazane wommuslim ngiyikhethile le nto. Where do you stand on that argument? Ingabe-ke uma kuphi wena kuleyo mpi leyo? If she chose to wear it, is that empowerment and freedom? Ingabe kuyinkululeko nokubanikeza amandla uma bekhethe bona ukuyigqoka leyo nto na? Flip it. Manje-ke zama ukuthi uyiphendule. If a Mennonite woman in the United States Uma-ke umuntu wesifazane womMennonite eMelika chooses for herself to cover her head ekhetha ngokwakhe ukuthi amboze ikhanda lakhe because that's her choice, ngoba isinqumo sakhe le ukuzikhethela kwakhe lokho, is that oppression or is that empowerment? ingabe leyo nto kucindezeleka noma kumnikeza amandla leyo muntu? And the position we took in 2019 Into-ke sayisho thina-ke ngo-2019 was that we don't care if you chose to live under the headship model ukuthi asinandaba ukuthi uzikhethele ukuphila noma ukuthobela indoda yakho because we were already thinking and operating like this. ngoba besesicabanga ngale ndlela le thina That there are no personal decisions ukuthi iy'nqumo zakho ozikhethela zona wena that are not political. akwenzeki ukuthi zingahambiselani nezesipolitiki. Where this side argues for that choice is empowerment, Leli qembu lona-ke lisho ukuthi ukuzikhethela ukunikeza amandla. this side digs deeper. Leli lona iqembu liyangena phakathi lijule They kuleyo. go into the frameworks of society that this side isn't willing to challenge. Bayaya babheka le ndlela leyo umphakathi ubheka ngayo ubheka izinto ngayo laba abangafuni ukuyibheka. And this side says, why did you choose headship? Bese bayabuza labo ukuthi kungani ukhethe ukuphila uthobele umuntu Why did you wesilisa, choose to wear a burqa? nokuthi kungani ukhethe ukugqoka leya nto yokumboza ubuso, Why did you choose to wear a head covering? ukuthi kungani ugqoke noma ukhethe ukugqoka ukumboza ikhanda lakho. What makes something free choice Yini into yenza into kube ukuzikhethela when you're so impacted by your society? uma-ke lezo zinto lezo uzifundiswa noma uzithatha Come to emphakathini. early 2020. Masifika-ke ekuqaleni ka-2020 Women, or actually the men speaking for the women, abantu besifazane noma la madoda lawa bewakhulumela
labo bantu besifazane argue that dowry is freedom bakhuluma la mazwi bathi ke ilobola kuyinkululeko when the woman chooses to follow that path. uma kuwumuntu wesifazane okhetha ukulamukela lelo lobola. And we are the conservatives, Basho bathi yithi ama-conservative in their minds, conservatives, engqondweni zabo babona ngathi yithi ama-conservative and dictators, futhi siyama-dictator because we say siyovayiphikiswa ngoba we don't sithi care if she chooses dowry. ukuthi uma umuntu ekhetha ulobola We were absolutely consistent from our position in 2019. kade nje sikhuluma inkulumo eyodwa kusukela 2019 Because we never approached it as a conservative, we approached it as a radical feminist. ngoba besingayibukanga ngeso lama-conservative leyo nto besiyibuke njengama-radical feminist. Now we get to beauty standards, Manje-ke sesikhuluma ngokubukeka kwangaphandle or what society frames as standard. noma le ndlela leyo umphakathi othi abantu besifazane kumele babukeke ngayo ngaphandle. Women say they chose it, Umuntu wesifazane uzothi hhayi ngizikhethele le nto therefore it's empowerment. kanjalo-ke inginikeza amandla. And a radical feminist asks, Umuntu-ke noma i-radical feminist yona izobuza ukuthi why did you choose that? kungani ukhethe leyo nto leyo? What framework of society are you unwilling to dismantle? Kuyini le nto emphakathini ongafuni ukuphikisana nayo? Because this side fits in, it doesn't dismantle. Ngoba leli qembu leli liyangena nje lihlangane nomphakathi alifuni ukuphikisana nomphakathi. Which is why they are not framed as radical. Kungako kuthiwa akusibona ama-radical laba. So if you see a naked woman singing on a stage, Kanjalo-ke uma ubona umuntu wesifazane engcunu ecula eme kwi-stage, a conservative looks at her umconservative uzombuka athi and says, you immoral, wicked woman, athi wena umuntu wesifazane ongazihloniphi oyisoni tempting men. uzama uheha amadoda. A radical feminist looks at her Kodwa-ke umuntu o-radical feminist yena uzombuka and says, what is this awful state of society athi yini le nto le emphakathini embi kangaka in how it objectifies and oppresses this woman ngalo mphakathi lo obuka abantu besifazane nje ngaphandle nje kuphela obenza izinto to where this is how she has to express herself. kuze kufike kulezinga lokuthi indlela yokuthi umuntu wesifazane akwazi ukuzikhulumela kumele azikhulumele kanjalo uma efuna ukuba nephimbo To be heard, ukuthi abantu bamuzwe to be valued, nokuthi abantu bamhloniphe to be seen as relevant. ukuthi abantu bambone ebalulekile. Neither side agree with how society objectifies women, Womabili lamaqembu awavumelani nale ndlela le umphakathi uphatha abantu besifazane ngayo. neither side agree with the beauty standards that women are subjected to. Womabili lamaqembu lawa awathandi le ndlela le umphakathi ubuka abantu besifazane ingaphandle labo. But they think in different ways. Kodwa siyabona ukuthi bacabanga ngeindlela ezihlukene. So I'm not wanting us to think like a social conservative. Manje-ke angifuni thina sicabange njengama-conservative. I want us to look at the sexism imbued through society Ngifuna sibuke lokucwasa loku kobulili emphakathini
and think like a radical feminist. bese sicabanga njengama-radical feminist. There are many areas where liberal and radical feminists disagree. Ziningi iy'ndawo-ke lapho ama-liberal nama-radical feminist bephikisana kuzo. One would be on the burqa. Enye singasho sithi ino-hijab. A second one would be on pornography. Esibini singasho sithi i-pornography, Prostitution. nokuthengisa komzimba. This side says women choose these industries. Leli qembu leli lona lithi abantu besifazane bayakhetha ukuthi bayenze lezo zinto, bazikhethela. It can be an act of their empowerment. Futhi-ke leyo nto iyindlela yokubanikeza amandla To use and express their sexuality. ukuthi basebenzise imizimba yabo ne-sexuality yabo. This side says under what societal conditions are women choosing these industries? Kodwa-ke lelinye iqembu leli liyabuza ukuthi kungani ukuze labantu besifazane bagcine sekumele basebenzise imizimba yabo kanjalo. I want to quote. Ngifuna-ke ukucaphuna lapho. Radical feminists have written about a wide range of issues regarding the sex industry, which they tend to oppose, including but not limited to what many see as the harm done to women during the production of pornography, the social harm from consumption of pornography, the coercion and poverty that leads women to become prostitutes, the long-term detrimental effects of prostitution, the race and class nature of prostitution, and male dominance over women in prostitution and pornography. Ama-radical feminist-ke abhalile ngayo leyo nto-ke yokuthengisa komzimba nokuthi-ke bayiphikisa kanjani leyo nto yokuthengisa komzimba. Bebhala-ke lawo maphuzu ukuthi ihlukumeza abantu besifazane kanjani, ukuthi leyo nto leyo yenza ukuthi amadoda abe ngaphezu kwabantu besifazane, nokuthi esikhathini esiningi abantu besifazane baholelwa ukwenza lezo zinto ngenxa yokuhlupheka, ngenxa yokucindezelwa, nokuthi leyo nto leyo esikhathini esiningi ihlukumeza abantu besifazane mhlambe singasho ukuthi abamabala abantu abacwaswayo, kanjalo-ke bayayiphikisa leyo nto yokuthi iyabasiza abantu besifazane. Feminists who oppose the acceptance and endorsement of sex work are sometimes disparagingly labelled as sex worker exclusionary feminists or SWERF. Radical feminists argue that sexual liberation for women cannot be achieved so long as we normalise unequal sexual practices where a man dominates a woman. Abantu besifazane noma ama-feminist-ke aphikisana nokuthengisa komzimba noma lo msebenzi lo wokuthengisa komzimba. Esikhathini esiningi-ke babizwa ama-SWERF noma ama-feminist aphikisana nokuthengisa komzimba. Kanjalo-ke bona bathi angeke sikwazi ukuba nokulingana okulungile noma okuphelele uma abantu besifazane besaqhubeka besebenza imisebenzi enjalo lapho amadoda ebusa phezu kwabo. It is crucial to understand pornography as a form of violence against women. Overwhelmingly, content is produced and consumed by men with strikingly consistent themes. They reveal a dismal pattern of endless scenarios of male dominance and female subordination, characterized by specific acts, female body parts, race, and age. Kubaluleke kakhulu-ke ukuthi sibone ukuthi i-pornography iyindlela yokuhlukumeza abantu besifazane, futhi ibonisa lokho esikhathini esiningi ihlezi iveza amadoda ecindezela noma ehlukumeza noma ebusa abantu besifazane. Iveza nje indlela ezininganingi nje lapho nje sibona amadoda ebusa noma econtrola abantu besifazane bebacindezela ngendlela It ezihlukahlukene. doesn't take a great awareness of cultural theory
to grasp the social meaning of images of women being repeatedly penetrated in every orifice to a chorus of slut, bitch, and whore. It does, however, require a willingness to think beyond the rhetoric of choice, empowerment, and free speech that is invariably used by industry representatives to justify such content. Kulula ukubona leyo nto ukuthi imbi kangakanani ukuthi abantu besifazane basetshenziswa kanjalo futhi babizwa ngamagama ukuthi bayifebe namagama anjalo. Kodwa-ke kuthatha umsebenzi othize ukuthi umuntu ayibheke leyo nto ayithathe bese athi inikeza abantu besifazane inkululeko leyo nto noma ukuzikhethela kwabo futhi kubanikeza amandla loko uma bebukhethile. I do want to say that while liberal feminism has been the most seen, Ngiyafuna-ke ukuyichaza le nto ukuthi noma kubukeka kakhulu noma kuvela kakhulu esikhathini esiningi i-liberal feminism since about 2017, ukusukela mhlambe ngesikhathi ngalo nyaka lo ka-2017 with the chorus of voices from the Me Too movement, njengoba kunamazwi amaningi abuya ku-Me Too movement, people have been much more willing to see the logic in these arguments. abantu-ke ngathi bebaqala ukubona leyo nto leyo ibishiwo And yilabantu. radical feminism is again growing. Futhi-ke iyabuya manje i-radical feminism iyakhula futhi. Particularly driven by the Me Too movement. Kakhulu abantu beyibona leyo nto kusukela kwi-Me Too movement. This rhetoric, the framing of pornography as empowerment, Leyo nto-ke le nkulumo le yokuthi into ezifana no-pornography zinikeza abantu besifazane amandla is an attempt to distract attention from the nature of mainstream pornography and to frame those who object to its harms as censorious, illiberal, and of course the old favourite, prudish. However, an examination of mainstream content reveals these arguments as little more than a defence of vested economic interests. kuyindlela-ke loko yokuzama ukuphikisa noma ukuzifihla ungaboni ukuthi lezi zinto lezi zihlukumeza kanjani abantu besifazane futhi siyabona ukuthi laba abaphikisana nalezo zinto bayabekwa amagama ukuthi bacindezela inkululeko futhi abanikezi abantu inkululeko yabo ebakhululekile ukuthi bazikhethele yona. First and foremost, mainstream pornography consists of socially sanctioned acts of direct violence against women. What would be seen as sexual violence and brutality in other contexts is part of the course in pornography, as female survivors will confirm. One of the things that pornography does extremely efficiently is provide an endless flow of narratives of women being treated as objects, violated, or done to. Siyabona-ke ukuthi i-pornography esikhathini esiningi iyukuhlukumezwa kwabantu besifazane. Sibona ukuthi ihlezi nje iveza abantu besifazane besetshenziswa, behlukunyezwa, benza nje izinto ezibuhlungu nje esikhathini esiningi futhi ezingapheli. End of the next paragraph. It is singularly unconvincing to argue that pornography is not influencing current sexual norms and that those sexual norms do not primarily involve the objectification and violation of women's bodies. Given the prevalence of pornography and pornified images in our image-saturated culture, one may as soon argue that being raised in an English-speaking country has no bearing on whether or not one grows up speaking English. Siyabona-ke lapho ukuthi i-pornography iqhuba ingqondo zabantu futhi ifundisa It's halfway through the paragraph, those who claim. The paragraph, find the number. So ifundisa abantu
umphakathi ukuthi ucwase abantu besifazane futhi It's in quote number 2, second last paragraph, halfway through. futhi-ke ihlukumeza abantu besifazane kanjalo. Futhi siyabona ukuthi abantu beningi bafunda izinto ezisabekayo lapho, ukucindezela, ukuhlukumeza abantu If besifazane. you go to the top of the second page, and then there should be an underlined section. Futhi siyabona-ke ukuthi i-pornography kungaba amanga umuntu uma singakhuluma sathi isiza noma yenza abantu besifazane bakhululeke, ngoba siyabona ukuthi iqhubekisa le ngqondo emphakathini yokuthi abantu besifazane bayizinto zokusetshenziswa, zokuhlukunyezwa, zokucindezelwa. Futhi siyabona ukuthi-ke singasho siyenze nalo Are you reading the mfanekiso right quotes, Dr. wokuthi umuntu ukuthi afunde into akadingi ukuthi abe kuleyo ndawo leyo akuyo. So umuntu angafunda isiLungu noma angaphili ezweni elikhuluma isiLungu. She then discusses how, finally, after pornography has become so prolific, Uyakhuluma-ke lo muntu lo lapho-ke ukuthi njengoba-ke i-pornography isigcwele kangaka nje emphakathini, there is a small but growing wave of radical feminists kukhona-ke leqembu elincanyane lama-radical feminist tired of negotiating with sexual harassment. elingasafuni, elikhathele ukuloko lixoxisana nabantu abahlukumezayo. So liberal feminism accepts, even celebrates these industries as empowerment. Kanjalo-ke i-liberal feminism iyakwamukela le misebenzi le njalo futhi ithi ukunikeza abantu besifazane amandla lokho. I would suggest this comes still down to two streams of information. Ngingasho futhi mina ngithi lento le isibuyisela emuva kulento le two streams of information, Because there is enough research, ngoba ikhona i-research ephelele there is enough data futhi ulwazi lukhona oluningi kakhulu for you to stand on this side of the argument. ukuthi ubone lento bese uma kuleli qembu leli. A true stream of information is not hearing emotional arguments from the two sides. Ulwazi leqiniso akusi ukulalela abantu bechaza ngemizwa yabo kusuka ngapha nangapha. The true stream of information Ulwazi looks for leqiniso evidence. lilethwa ubufakazi. And when liberal feminism says violent pornography doesn't affect how men treat women in society, Uma-ke ama-liberal feminist athi wona le pornography le egcwele udlame nokuhlukumeza abantu besifazane ayiqhubekisi lento yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane emphakathini, ayifundisi amadoda I would say ukuhlukumeza. pornography in general, Futhi ngasho mina ngithi i-pornography yonke nje. they might make emotional arguments, Bangakhuluma leyo nto beyikhuluma ngemizwa, but you can't defend that from a true stream of information. kodwa siyabona ukuthi awukwazi ukuyivikela leyo nto noma ukuyimela ngeqiniso noma usebenzisa Third area iqiniso they elilungile. disagree. Indawo-ke yesithathu lapho baphikisana kuyo, Beauty. ubuhle. I just want to mention one, I guess, faction within liberal feminism. Ngifuna-ke ukuveza iqembu elilodwa la phakathi kwe-liberal feminism. It's known as a branch within liberal feminism. Kuthiwa-ke kuyigatsha le-liberal feminism. It's called lipstick feminism. Ibizwa ngokuthi i-lipstick feminism. Lipstick feminism believes or proposes
that a woman can be empowered psychologically, socially, politically by the wearing of cosmetic makeup, sensually appealing clothes, and the embrace of sexual allure for her own self-image as a confidently sexual being. The rhetoric of choice and empowerment is used to validate such overt sexual practices. I-lipstick feminism-ke yona ikholelwa ukuthi umuntu wesifazane angaba noma anganikezeka amandla ngokuthi agqoke izinto ezifana nama-lipstick-i, ubucebe, ne-makeup, futhi angakwazi ukusebenzisa lezo zinto lezi nobuhle bakhe nokubukeka kwakhe ngokugqoka iy'ngubo ezibukeka kahle, akusebenzise ukuzinikeza amandla. That sounds like the position of the Conservative we read 2 days ago. Kuzwakala lokho nje ngamava la Conservative esiye sakhuluma ngalo ey'nsukwini ezidlulile. I would argue that's a Conservative perspective. Ngingasho futhi mina ngithi nama-Conservative nawo ayibona kanjalo futhi leyo nto. If you want to be a woman Ukuthi uma ufuna ukuba umuntu wesifazane with a platform on Fox News, ufuna mhlambe ukukhuluma ku-Fox News, if you want to work in the Donald Trump administration, uma ufuna ukusebenzela uDonald Trump, I don't think a thorough investigation can excuse this as empowerment. futhi uma ungayibhekisisa kahle lento ngicabanga ukuthi ungayibona ukuthi akusukunikeza abantu besifazane amandla. If a woman, when she puts on lipstick, Uma ukugqoka kwe-lipstick komuntu wesifazane becomes psychologically, socially, politically empowered, leyo nto imenza ukuthi engqondweni, emphakathini, kwezepolitiki abe namandla. compare and contrast what that does when she doesn't. Iqhathanise ke leyo nto ukuthi kwenzakalani uma engayifaki-ke lezo zinto lezo, engazifaki lezo zinto. Use your prophetic brain, not your emotional brain. Usebenzise ingqondo yesiprofeta, ungacabangi ngemizwa. She is saying she's empowered. Uthi yena unikezwa amandla yileyo nto. I think that's slavery. Mina ngibona kuwukugqila leyo nto. I want to go to a document. Ngifuna ke ukuya kwincwadana. This is by Deborah L. Road. Ibibhalwa ke uDeborah L. Road. She is a professor of law at Stanford. Ufundisa ke ezomthetho Stanford. She wrote this document titled Appearance as a Feminist Issue. Uye wabhala ke le ncwadi le ethi ukubukeka kwangaphandle ke kuma-feminist. In 1929, in a room of one's own, Virginia Woolf maintained that every woman needed to consider, what is your relation to the ever-changing and turning world of gloves and shoes? Since then, that world has grown ever more complicated. Uye washo ke ngalowa nyaka la uVirginia Woolf ukuthi umuntu wesifazane ke kumele azibuze ukuthi kulomhlaba lo weyingubo nezicathulo nezimpahla ezihlezi zishintshashintsha ukuthi zimphatha kanjani lezi zinto, zimchaphazela kanjani lezo zinto futhi zihlezi zishintshashintsha. Virginia Woolf is one of the most famous female authors of the time. uVirginia Woolf ke omunye wababhali babantu besifazane abadume kakhulu kulesi sikhathi. I just want to make one point without distracting. Ngifuna ukwenza leli phuzu leli ngingaphazamiseki. This is
in the context, the framing of radical feminism, sikhuluma ke noma siveza ngeso le-radical feminism. she's saying the same thing Ellen White was saying. Ukhuluma yona lento ke yayishiwo Ellen White naye. 50 years later, Yena ke uyikhuluma sekudlule iminyaka ewu-50. Ellen White focused on freeing women's minds and their bodies. U-Ellen White wayegxile kakhulu ekukhululeni abantu besifazane ey'ngqondweni zabo kakhulu ukudlula emizimbeni yabo. With wearing trousers Ukuthi ugqoka kwamabhlukwe and political action. nokuthi bangene kwezepolitiki. But her efforts and her very existence ekuphileni kwakhe nje nasemizameni yakhe we should view as a feminist stepping stone. kumele sikubone ke thina njengenyathelo ezasiholela ku-feminism. That the other becomes impossible without starting on the mind. Ukuthi angeke ukwazi ukukhulula abantu besifazane ungaqalanga engqondweni zabo. The author then discusses the beginning of women wearing trousers. Uyakhuluma ke lo mbhali lesa sikhathi lapho abantu besifazane baqala ukugqoka amabhlukwe. Their treatment. Nokuthi bebaphathwa kanjani. Then she moves on to second wave feminism. Yaqhubeka uya kwi-second wave feminism. In the 1960s, the emergence of a second wave of feminism brought a more fundamental and sustained challenge to the beauty industry. Uthi ngama-1960s ke ukufika kwe-second wave feminism kuye kwaletha noma kwafikisa isikhathi lapho abantu bebaphikisana nalendlela le abantu besifazane bebuka ngakhona ingaphandle lapho. Among that group, she's discussing the 1968 protest. Ukhuluma ngalabantu abaye batoyitoya ke ngo-1968. Uthi phakathi kwabo she says in that protest were authors of a statement accompanying that protest which explained women in our society are forced daily to compete for male approval, enslaved by ludicrous beauty standards that we ourselves are conditioned to take seriously. Uthi babhala lawo mazwi lawo ke ukuthi abantu besifazane emphakathini wethu bahlezi bephoqelelwe ukuthi balwele ukubukwa abantu besilisa futhi bacindezelwa ile ndlela le umphakathi othi kumele babukeke ngayo babe bahle ngayo ngezinto nje ezingayenzi ingqondo nje ezingazwisiseki. I want to make one point. Bengifuna ke lapho ukuveza the comments made by male journalists in 1968 la mazwi lawa akhulunywa uloya mlisa ngo-1968 they would never dare to make today. Bengeke azame nokuzama ukuyisho namhlanje into enjalo. It's not so much comments from men that are now holding women in this position. Namhlanje ke siyabona ukuthi akusiyamazwi ke amadoda acindezela abantu besifazane ababeka phansi kanjalo. So that subtly very much exists. Kodwa lokho noma lokho kusasekhona noma kusaqhubeka lokho. Now it's an entire social network. Kodwa namhlanje siyabona ke ukuthi kuyinto egcwele including social media emphakathini wonke futhi siyabona igcwele naku social media that exerts that pressure. Icindezela abantu besifazane ke Because women today say ngoba abantu besifazane namhlanje bathi my choice. Athi kuyisinqumo sami. When we look at racism, Uma sibuka ukucwaswa ngokwebala, slavery, easy to see. ukugqila kulula kucacile nje ukuyibona. Segregation, easy to see. Ukubandlulula siyabona kulula ukuyibona leyo nto. You come past 1989 Kodwa ke uma ufika namhlanje into emuva ka-1989 and why are even African American conservatives siyabona ukuthi ngisho nama conservative abantu abamnyama
arguing that racism is no longer a problem is gone ubathola besho bethi i-racism ayisekho namhlanje iphelile because you no longer have white people back here ingoba akusafani namandulo lapha lapho bekhona abelungu making obvious, overtly racist comments. bebasho ngokusobala ngaphandle nje ngokucacile amazwi acwasayo The problem ngokubala. that they see is that racism got baked into the way institutions operate. Kodwa inkinga-ke ukuthi manje lokucwasa loku kungene endleleni le umphakathi usebenza ngayo. The book, The New Jim Crow, shows that. Kunale ncwadi-ke ekuthiwa The New Jim Crow ebonisa lokho. So the fact there are not as many overt comments from men now Kanjalo-ke leyo nto yokuthi amadoda namhlanje awasasho ngokusobala amazwi lawo anjalo abandlululayo. do not mean that those ideas of a woman's value Ayisho leyo nto ukuthi lento le yokuthi umuntu wesifazane abhekwe have ingaphandle not become baked into society and social media. ayingenanga phakathi kwalendlela le umphakathi sibuka ngayo izinto ngakhona nalendlela le indawo ezifana ne-social media esebenza Beauty ngayo. pageants are as ugly now as they were in 1970. Ama-beauty pageants asasemabi namhlanje njengoba ayemabi le ngesikhathi sabo 1970. The only thing that has changed Into nje eshintshile namhlanje is that the male host wouldn't dare call them cows. ukuthi lo muntu lo oyiqhubayo owesilisa leyo nkqubo leyo angeke namhlanje azame nokuzama ukubabiza ngiyinkomo. Was that the only change that needed to happen? Ingabe nje bekumele kushintshe lokho nje kuphela. The public reception to those women was not unlike the response to early dress reformers. Feminists were seen as dowdy, frumpy moralizers who hated men because they could not attract them. Because radicals gained disproportionate media attention, the early feminist movement in general, and its critique of beauty in particular, was often dismissed even by those who accept most of its other egalitarian principles. Indlela-ke labantu besifazane bebabuka ngayo mandulo ibifana nale lama-radical feminist nawo bewabuka ngayo. Bebabuka njengabantu abakwatile, abathukuthele, abantu abangena ukujabula, ababukeka kambi, abangathandeki. Futhi-ke siyabona ukuthi nama-radical feminist nawo ngenkathi elwela amalungelo ngoba bebavelele kakhulu laba bama-radical feminist. Abantu abaningi ngisho nalaba bebavumelana nalento abalwelana nayo bebangathandi leyo ndlela le bebayiveza ngayo futhi-ke bebafuna ukuthi babukeke ngcono babukeke babe bahle. I'm not going to read all of her publication because it's quite long. Angeke-ke ngifunde konke loku akubhalile lapho ngoba kukude But she goes kakhulu. into a discussion of the financial cost. Kodwa-ke uyaqhubeka akhulume nangokuthi lento le idla imali kangakanani abantu In besifazane. her widely publicized account, The Beauty Myth, Naomi Wolf noted that women's absorption with appearance leeches their money, their leisure, and their confidence. Because women are held to unattainable ideals, their task is boundless. Almost all areas of the female body are in need of something. The result is to focus women's attention on self-improvement rather than social action. Uyabhala-ke kulo mibhalo yakhe uNaomi Wolf ukuthi lento yabantu besifazane yokugxila kakhulu ekubukekeni kwabo engaphandleni labo buhleni babo idla isikhathi nemali yabantu besifazane futhi-ke ibenza ukuthi bangakwazi nokwenza noma idla isikhathi sabo sokwenza ezinye izinto ezibalulekile ey'mpilweni zabo. So that's just, I've taken one part of what she says about cost. It's much longer than that. Ngithathe nje-ke
kancane nje lento ayishoyo lapho uma ekhuluma ngokuthi idla imali kangakanani Then leyo, she goes into the health risks. bese abuye aqhubeke akhulume ngezempilo. First of all, the physical, Okokuqala ukhuluma ngaloku the eating disorders, kwenyama ukuthi ibalimaza the kanjani, unhealthy diet, ukungadli ngendlela elungile, ukudla okungekho right. which is about $1 billion industry in the United States. Futhi-ke siyabona ukuthi eMelika abantu kwenziwa imali eningi There's a kakhulu lot of money. ngaleyo nto leyo, kunemali eningi. And 95% of people who go on those diets put it back on within 2 Labo years. bantu It labo doesn't even work. abazama ukuluza i-weight ngalawo madayeti, siyabona ukuthi babuyela futhi babuyele emuva emva kwesikhathi. Surgeries, Ukwenza ama-surgery. but worse, the psychological, Kodwa-ke okungaphezu kwaloko kuyiloku kwengqondo. depression, Abantu anxiety, laba besifazane baphathwa low i-depression self-esteem. ne-anxiety futhi balahlekelwa nokuyizethemba. Again, I would argue these aren't emotional arguments. Futhi-ke ngingasho mina ngithi asizami ukuveza lezinto ngemizwa. They're true stream of information arguments because they can be evidence. Sizama ukuyiveza lento kusuka kwiqiniso, umfula weqiniso ngoba inobufakazi, singayibonisa ngobufakazi. I wanted to quote more heavily when she starts going into the argument about discrimination. Bengifisa-ke ukungena kakhulu la uma ezokhuluma ngokucwasa. Because this is another area that can be evidence that I think is important and ignored. Ngoba yenye into le mhlambe esingabonisa ubufakazi bayo kodwa esikhathini esiningi esibona ukuthi abantu abayinaki. And when we talk about the beauty industry, Uma sikhuluma-ke ngale industry le i-beauty we're industry, not just talking about makeup, jewelry, asikhulumi nje kuphela ngama-makeup nobucwebe, nails, hair, all of that. iy'nzipho, iy'nwele nezinto We're ezinjalo. also discussing the subject of body weight. Sikhuluma nalento le ukuthi umuntu umzimba womuntu It's ukuthi umkhulu very kangakanani. much part of it. Iyangenelela nayo phakathi kwayo leyo nto. Another cost of our cultural preoccupation with appearance is discrimination. Appearance skews judgments about competence. Resumes and essays get less favorable evaluations when they are thought to belong to less attractive individuals. Overweight individuals are seen as having less effective work habits and ability to get along with others. Less attractive teachers get less favorable course evaluations from students, and less attractive students receive lower ratings in intelligence from teachers. A meta-analysis that aggregated findings of over 100 studies found that although less attractive individuals are perceived as less competent, the actual correlation between physical appearance and intellectual competence is virtually zero. Lento-ke yokuthi abantu bagxile kakhulu ekubukekeni noma okungaphandle komuntu, siyabona ukuthi iqhubekisa futhi phambili ukucwasa, yenza ukuthi kube nobandlululo. Siyabona ukuthi noma kubhekwa ama-CV abantu ekucatshangwa ukuthi ababukeki kahle noma babi, siyabona ukuthi esikhathini esiningi bayacwaswa futhi abatholi imiphumela emihle. Siyabona ukuthi abantu abafundisayo, abafundi ebacabanga ukuthi banemizimba emikhulu mhlambe abaphiwa imiphumela emihle esikhathini esiningi. Ngisho nabothisha uma abafundi becabanga ukuthi uthisha ubukeka kambi, bambhala noma bamveza njengothisha ongasiyena uthisha olungile. Kodwa eqinisweni ukuthi ukubukeka komuntu ngaphandle akuhlangani nokuthi wenza umsebenzi wakhe This is kanjani seen umuntu. across all occupations, Lento le ungayibona emisebenzini yonke, including ones like professors and lawyers. ngisho nakwimisebenzi efana nakuma-professor namaloya.
where you should not expect, not that you should ever expect it, but even then you would not expect appearance to matter to the job promotion. Lapho-ke ongacabanga ukuthi mhlambe ukubukeka komuntu kwangaphandle akumelanga kuthintane nalokho. Discrimination on the basis of appearance Lokucwasa mayelana nokubukeka komuntu ngaphandle carries individual and social costs. kuyalimaza kakhulu umuntu ngamunye futhi nasemphakathini kuyabalimaza abantu. It undermines self-esteem. Yenza umuntu alahlekelwe ukuzethemba. It diminishes their job Yenza aspirations. umuntu ukuthi angasakwazi nokujabulela imisebenzi ethize. It compromises efficiency and equity. Iyenza ukuthi umuntu angakwazi ukusebenza ngokukhululeka nangendlela enhle nendlela futhi enokulingana. The overemphasis of attractiveness diminishes women's credibility and diverts attention from their capabilities and accomplishments. In the long run, these are more stable sources of self-esteem and social power than appearance. The next paragraph. Lento ke iyenza ukuthi lento okugxila kakhulu ekubukekeni kwabantu besifazane yenza ukuthi bangakwazi ukuthi bazethembe bayenze nemisebenzi yabo ngendlela elungile. Futhi isikhathi maloko siqhubeka siyabona ukuthi lezo zinto lezo yizo ukuzethemba nokukhululeka yizona The ezibalulekile devaluation and emsebenzini. sexualization of women based on appearance is particularly apparent for women in leadership positions. Leyo nto ke yokubuka abantu besifazane ngalelo elinjalo siyayibona ukuthi futhi ivela kakhulu kubantu besifazane abaholayo abaney'khundla. She gives 5 examples and then her own. Unikezana imizekelo emihlanu bese akhulume nangayo. Condoleezza Rice, Kamala Harris, Ubiza labantu besifazane loyo unoKamala Harris, Hillary uHillary Clinton, Clinton, Marissa Mayer. uMorrison Meyer. She was the CEO of Yahoo. Beka-CEO ye-Yahoo Eleanor Kagan, no-Eleanor Kagan. who was nominated to the Supreme Court. Oye wabekelwa noma waphiwa ithuba lokuthi And avele then she gives ku-Supreme her Court. own. Bese uyaqhubeka nakuye. Last sentence of the next paragraph. I got a personal glimpse, 2 last sentences. I got a personal glimpse into the phenomenon just described after publicizing my book, The Beauty Bias. It was surprising how many men took time to send me comments, like one I can't read, and let's take up a collection to buy the professor a burqa and improve the aesthetics at Stanford. Uthi-ke naye wayibona yenzeka kuye leyo nto emva kokuthi akhiphe incwadi yakhe. Futhi amadoda amaningi nje bewaloko emthumela nje izinto besho izinto nje ezinye izinto ezingathandeki eziphathana kabi. Futhi-ke abanye besho izinto zokuthi ezifana nokuthi asithengeni iy'ncwadi zakhe lo muntu lo wesifazane lo bhalela incwadi kwenzeka ukuthi nje kube kuhle laphaya kuleyo universe. Staying within the discussion of discrimination, Sisakhuluma ngayo-ke le ndaba le yokucwasa bandlulula. I want to branch off into a connected issue. Ngifuna ukukhuluma ngenye indaba-ke ehlanganayo nalokho. Prophetically, Ngokwesiprofeto, looking at it prophetically, sibheka ngokwesiprofeto. remember we've gone from local to Christendom to worldwide. Ukhumbule ukuthi sisuke la into ekhaya saya kumaKrestu wonke bese saya kumhlaba wonke. We need to say a popular quote. Sifuna kumele ithi sisho lokhu okudume kakhulu. Think globally, act locally. Lento ukuthi ucabange umhlaba wonke kodwa wenza izinto la ukhona. We should not think of these issues as ones that
impact our own bubble. Lezi zinto lezi akumelanga sizibone nje ngezinto ezithinta thina nje kuphela. And what perhaps gets to me more than most of the other arguments Into ke mina ke engasho ngithi ingithinta ukudlula lezi ezinye zonke. is when we allow the structure of society Uma siyekela le ndlela leyo umphakathi usebenza ngayo, that connects empowerment to the beauty industry lento yokuthi ukuba muhle ngaphandle kunikeza namandla kumuntu wesifazane. I'll read. One Ngizofunda. Other cost of discrimination on the basis of appearance is the exacerbation of economic and racial inequality. Appearance both reflects and reinforces class privilege. Prevailing beauty standards disadvantage individuals who lack the time and money to invest in attractiveness. Fashion, makeup, health clubs, weight loss products, and cosmetic procedures all come at a cost. Lento ke enye into enza lento eyokugxila ebuhleni ukuthi ibe yimbi ile yokuthi iqhubekisa nobandlululo lento. Le ukuba muhle kwangaphandle kuthatha isikhathi nemali esikhathini esiningi abantu besifazane abaningi abangenaso leso sikhathi. Kanjalo ke leyo nto leyo siyayibona ukuthi esikhathini esiningi itholakala kubantu besifazane abaphumelele noma abaney'mali noma abangahlukunyezwanga noma abangacwaswanga. There are efforts to make the beauty industry more diverse. Bayazama ukwenza le industry le yobuhle, i-beauty industry ukuthi ifake nabanye abantu abahlukene. I would argue those efforts are poor. Ngasho mina ngithi akusizi nokusiza lokho abakwenzayo. And regardless of those efforts of diversity in appearance, Uthi yona leyo nto leyo yokuzama ukuletha ukuhlukahlukana ekubukekeni kwabantu besifazane. It is impossible to avoid class. Ingabe kungenzeka na ukuthi kungabi nokuhlukahlukana noma A wealthy ukubandlululeka. woman in South Korea might be able to bleach her skin. Mhlambe umuntu wesifazane onemali eSouth Korea angakwazi ukuthi enze ibala lakhe libe But when mhlophe. that is connected to beauty and success, Kodwa ke uma leyo nto leyo kuthiwa ukuba kuhle lokho futhi ukuphumelela. what about the woman subsistence farming who can't afford that? Sithini ke ngomuntu wesifazane ole emasimini ongenamali ukuthi angayenza into enjalo. All of this comes at financial cost. Lokho konke kuthatha imali abantu And besifazane. even the diversity in the beauty industry that's shown Futhi ngisho naloku bazama ukuveza ukuthi kufaka abantu abaningi abahlukahlukene. is by women from minority groups Sibona esikhathini esiningi kuwabantu besifazane abasuka kulama minority group who are seen to have made it. engashiwo kuthiwa baphumelele. And then attained the wealth to make these financial sacrifices for themselves. Bese bathola imali yokuthi bangakwazi ke ukuthi nabo bathenge lezo zinto noma benze lezo zinto lezo. But you want to take lipstick feminism Manje ke uma ufuna ukuthatha le lipstick feminism le and go teach at a camp meeting in Fiji, ngisho ukuthi hamba uyofundisa camp meeting eFiji. you don't walk those paths in high heels. Angeke uhambe kuleza indlela zakhona lapha ugqoke ama high heel. And I think it is truly awful, Ngisho ngithi mina and I mean awful, imbi kakhulu lento, imbi ngendlela eyisimanga. to build a society where the way a woman is viewed Lento ukuthi sakhe umphakathi ukuthi umuntu wesifazane demands
a financial sacrifice ukuthi kuthiwa umuhle kumele alahlekelwe imali that possibly the majority of women in this world cannot access. imali engisho ukuthi abantu besifazane abaningi abakwazi nokuthi bangayithola kulo mhlaba lo. I know white women Ngithi ngazi abantu besifazane eating the most poor and basic diets abadla ukudla nje okubhedayo kakhulu okuhluphekile so they can spend $200 on their hair ukuze bazokwazi ukuthi basebenzise $200 ey'nweleni zabo and a new outfit bathenge nengubo entsha because you don't go to a Seventh-day Adventist church wearing the same dress twice. ngoba angeke ukwazi ukuya enkonzweni yamasabata ugqoka ingubo oye wayigqoka ngesikhathi esidlulile uyigqoke kabili And calling it empowerment. bese bayayibiza leyo nto bathi abantu kunikeza abantu And those besifazane women have amandla nothing. Less when we move this into the subject of class and race. kuba kakhulu lokhu ke uma sikuthatha sikuletha ngezinto zebala ucwasa ngeyobala nangezemnotho We can make this an emotional singakhuluma lezi zinto lezi sizikhulume ngemizwa but think of the prophetic. kodwa ngifuna siyicabange yesiprofeto This movement against the Sunday law is worldwide. le mpi le yokulwisana ne-Sunday law imhlaba wonke Therefore, true freedom kanjalo-ke inkululeko yeqiniso must be accessible worldwide. kumele kube inkululeko ekwazi ukufikela kubo bonke abantu mhlaba jikelele She then discusses the double standard for men and women, ubuya-ke akhulume lo muntu lo ngale nto le yokungalingani kwabantu besifazane the nabesilisa psychological impact, nokuthi ilimaza kanjani abantu the engqondweni fact that 90% of cosmetic surgery patients are women, nale nto yokuthi i-90% yabantu abayenza isejari yokubukeka kahle yokushintsha ubuso babo mhlambe nezinto ezinjalo abantu besifazane with all the financial cost and physical risk. futhi-ke siyabona ukuthi idla imali eningi futhi iyingozi leyo nto And then the other side of the coin, bese ngakulelinye icala le if they don't do that, they're judged. uma umuntu wesifazane angayenzi leyo nto If they do all that and uyahluleka they don't look natural enough, they're judged. uma engazenzi lezo zinto ebukeka nje ngokwendalo nakhona abantu bamkhuluma kabi You have to do it to succeed, but you have to still look natural. leyo nto kuthiwa abantu besifazane kumele bayenze ukuze bakwazi ukuphumelela kodwa kubuye kuthiwa futhi kumele babukeke ngokwendalo futhi She gives another example. wenza omunye umzekelo Last paragraph. paragraph we read. yokugcina While women remain divided over cosmetic practices, they also often share discomfort about the culture that produces them. Appearance is an opportunity for self-expression and self-determination, but many women recognize that their options are far too limited by circumstances which are not of their making. abantu besifazane-ke bayabona ukuthi le nto le iyabahlukumeza iyabagqilaza ukubukeka komuntu kuyindlela yokuthi akwazi ukuziveza umuntu kodwa esikhathini esiningi abantu besifazane bavalelwa phakathi futhi abatholi ithuba lokuthi bakwazi ukukhululeka nokuziveza kahle bacindezelwa yilezi zinto lezi ezilethwa umphakathi They did a study of makeup in the workplace. baye babuka-ke indaba leyo make-up emsebenzini Virtually all the women that took part bonke-ke labantu besifazane ababa yingxenye yaleyo nto argued that they had a choice bebasho bathi bona
banokuzikhethela kule Therefore, it ndaba. was their choice to wear or not wear makeup. Bebasho bathi kuyisinqumo sabo ukugqoka i-makeup nokungayigqoki. But many also believed that if they did not wear makeup, Kodwa abaningi babo bebazi ukuthi uma bengayigqoki or leyo makeup other women did not wear noma makeup, abanye abantu besifazane uma bengayigqokanga i-makeup, first, they don't look healthy. okokuqala ababukeki ngathi baphilile. Reminds me of some of my own stories. Ingikhumbuza nami ngezinye izinto eziye zangehlela. I never went to work without makeup, Bengingayi mina emsebenzini ngingayifakanga i-makeup. even in a kitchen. Ngisho noma bengisebenza ekhishi. And I was quite sick at that time period. Futhi bekunesikhathi lapho ngigula kakhulu khona. One day I felt better than I'd felt in weeks. Ngelinye ilanga ngaba ngcono ke ngazizwa ngingcono kakhulu. And when I was sick, my boss had not taken me seriously. Ngikathi ngigula umholi wami ke bekangayithatheli ekhanda leyo nto. But then the day I felt well, I went to work without makeup. Ngale suku leli ngizizwa ngingcono ngaya emsebenzini ke ngingafakanga i-makeup. And my male boss said, Iboss yami ke umuntu wesilisa yathi, all the concern I needed a week ago, leya nto bengiyidinga ngenkathi bengigula. all the concern that I needed a week ago, lonke lolazwelo bengilidinga ngenkathi ngisagula. are you okay? You don't look well. Waseqala ke manje engibuza ukuthi hayibo right yini, awubukeki ngathi right. So they don't appear healthy. Kanjalo ke umuntu wesifazane akabukeki ngathi uphile kahle uma ngiyafakanga i-makeup. Second, women said that they would not look heterosexual. Futhi They look lesbian. okwesibili bathi abantu besifazane angeke babukeke njengabantu besifazane abathandana Which is namadoda, code word bazobhekwa for masculine. njengama-lesbian. Three, they said women who declined to wear makeup did not look credible. Okwesithathu bekuthiwa abantu besifazane abangagqoki i-makeup ababukeki bethembakala. And that goes deep into psychology. Futhi-ke siyayibona leyo nto ukuthi ingena kakhulu ngokwezengqondo. Don't promote people who don't look credible. Ngoba angeke uqashe umuntu ongamthembi, obukeka engathembakala. So while all the women in this study say, no, we have choice, Kanjalo-ke noma labantu besifazane la bebasho bathi no, sinokuzikhethela kule ndaba. radical feminism says, what are the conditions surrounding that choice? I-radical feminism yona iyabuza ukuthi yini izinto ezichaphazela noma ezithintana naleso sinqumo leso sithathayo. Where if you don't make the choice society likes, Lapho sibona ukuthi uma ungakhethi lesi sinqumo esithandwa umphakathi, there are all these consequences. kuzoba nayo yonke le miphumela. Ellen White's position on beauty standards is clear. U-Ellen White ke uma sikhuluma ngama-beauty standards, i-position yakhe icacile. I would suggest that when we address that part of her writings, she's arguing as a radical feminist. Ngasho impela ngithi uma sibheka leyo mibhalo yakhe ngaleyo ndaba ukhuluma njenge-radical feminist. One argument she takes is the amount of cost. Into ayikhulumayo kwemibhalweni yakhe enye ile yokuthi idla imali kangakanani leyo nto. People say that doesn't apply today because things are cheaper. Abantu bayasho namhlanje bathi hayi izinto sezishibhile namhlanje ke kusho ukuthi azisabizi kakhulu. I would argue it applies even more. Kodwa mina ngasho ke ngithi kuze kudlulela kakhulu namhlanje kungaphezulu Because the namhlanje. amounts of the areas of a woman's body that need editing today are 50 times more than what she had. Ngoba indawo lezi abantu besifazane kumele bazifake zonke lezi zinto namhlanje zingaphezulu kunalezi yena bekakhuluma ngazo ngesikhathi sakhe. I have the quotes. Nginayo ke leyo mibhalo
la kimi I have the quotes about how Jesus lived nginemibhalo icaphuno ezikhuluma ngokuthi uJesu bekaphila kanjani compared to the Pharisees who chose to display themselves. uma iqhathaniswa namaFarisi bebakhetha ukuthi baveze ingaphandle labo Because they thought that would gain them further influence with the people. ngoba bebacabanga ukuthi leyo nto-ke izoyenza ukuthi bathandwe abantu. Luxuries of this life are not the portion of God's servants. Ubucebe balo mhlaba lo akusi yinto ekumele ilandelwe abantu bakaNkulunkulu. John, plain dress and a self-denying life. uJohane umbhapatisi wayegqoka iy'ngubo ezingekho cebecebe. She asks, Uyabuza-ke uthi do we neglect spiritual things uthi ingabe sishiya izinto zesimoya zokomoya in order to adorn ourselves ukuze sikwazi ukuzigqokisa to attract attention to self? sizoletha noma senze ukuthi sibhekwe abantu babheke thina. She says, Uthi self-denial in dress is a part of our Christian duty. ukulwisana nomina ekugqokeni kwethu kuyinto ekumele siyenze njengamaKristu. To dress plainly and abstain from jewelry and ornaments of every kind Ukuthi sigqoke izinto ezingena cebecebe ezingena ukubukeka kakhulu. middle of the last quote. Leso sicaphuno sokugcina. It's not the last quote, sorry. 12. It's underlined. I'll read it again in full. Self-denial in dress is a part of our Christian duty. To dress plainly and abstain from display of jewelry and ornaments of every kind is in keeping with our faith. Are we of that number who see the world in their indulging in extravagance in dress, as well as in their love of amusement? If so, we shall be of the class who will shun everything that gives sanction to this spirit, which takes possession of the minds and hearts of those who live only for this world, and who have no thought or care for the next. Ufunde leso sicaphuno futhi sika Ellen White ekhuluma ngokuthi akumelanga sithande umina futhi sibheke umina nokuthandwa abantu nokubheka izinto zobucebecebe nokuzigcoba These are ngaphandle. principles that are not dispensational. Ley'caphuno-ke lezo ezinjalo aziphelelwanga isikhathi. We could argue and come to the same position in seconds. Singakhuluma ngayo leyo nto nathi siveze ngendlela efanayo. But the reason I've done this camp meeting Kodwa-ke isizathu sokuthi ngiyenze le camp meeting le I want us to think of these things from the position of a radical ukuthi feminist. ngifuna mina sizibheke lezi zinto kodwa sizibheke njengama-radical feminist. Then when you see a woman who's subscribing to these beauty standards, Bese-ke uma ubona umuntu wesifazane olandela-ke lezi zinto lezi it's looked at in a proper context. ngifuna simbuke ngeso eliqondile. That what is wicked is not her character. Ukuthi akusiwuye lo muntu lo wesifazane oyisona omubi. What is wicked is the construct of Kodwa into embi lapho ile ndlela leyo umphakathi usebenza ngayo. that connects her sense of value, Lento eyenza-ke lo muntu wesifazane ukuthi uma efuna ukuzizwa her ebalulekile, success in any form of career, uma efuna ukuphumelela emsebenzini,
the amount her voice is listened to, nokuthi uma ufuna ukulalelwa noma ukuthi abantu bamuzwe, and the attraction she can receive from men nokuthi uma efuna ukuthi athandwe mhlambe abantu besilisa, to a beauty industry that costs her, kumele agqoke lezi zinto zonke ezibuya kule beauty industry edla imali yakhe, financially, edla imali yakhe, and health of body and mind. emlimaza impilo yengqondo nempilo yomzimba wakhe. For the women who do feel those pressures, Abantu besifazane ke labo ababonayo noma I abahlangabezana stand naleyo with you. nkinga leyo, ngiyazwisisa, nginani, It's painful and hard. ngiyabona futhi ukuthi kunzima futhi kubuhlungu. I'm not trying to shame you. Angizami ukunigxeka kanjalo. I have felt that pressure. I've often caved to that pressure. Nami ngike ngahlangabezana nayo leyo nkinga, ngikuzwile, ngike ngayizwa But I won't leyo now, pressure. Kodwa namhlanje ke because prophetically I can't. kodwa namhlanje angikwazi ke ukuthi ngingaqhubeka ngenze kanjalo ngoba isiprofeti Not asingivumeli. just for me, but for all women. Hayi nje for mina nje kuphela kodwa for abantu So I'm besifazane not trying bonke. to shame you. Kanjalo ke angizami ukugxeka, I'm calling for understanding and solidarity. kodwa ngibiza ukuthi sizwisise lento futhi sime ndawonye. It's not possible to say I'm empowered because I chose this. Asikwazi ukuthi singasho sithi sinamandla noma sinikezwa amandla ukuthi siyikhethile leyo nto. I know how deep it Ngiyazi runs, ukuthi ijule kangakanani lento, but we can fight it, kodwa ke singakwazi ukuthi siyilwise and we can fight it easier together. futhi singakwazi ukuyilwisa kalula uma sisonke. For men, Ngikhuluma ke namadoda, I know pornography is an addiction for many. ngiyazi abaningi babanjiwe ilesono sepornography. First of all, it has to be hated Okokuqala funeka nizonde lento because sexism is sin. ngoba ucwasa ngobulili kuyisono. But there are external programs that help with pornography addiction. Kodwa ke zikhona izinto ezisiza umuntu o-addicted kwi-pornography ukuthi ayiyeke ngisho nangaphandle. I know that help can be needed. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi umuntu athole usizo. For the men, you have enough to work on yourself. Kumadoda ke niney'nkinga zenu nina, Without looking at what women are wearing and doing. kanjalo ke ningaloko nibheke ukuthi abantu besifazane bagqokani noma benzani. I want to clarify Ngifuna that. ukuyicacisa leyo nto engishoyo. I still expect male leaders to understand, teach, and talk to women about these things. Ngisalindile ke ukuthi abantu besilisa abawothisha bakhulume ngazo lezi zinto futhi bafundise ngazo. Ngilindele ukuthi bakwenze lokho. When those men understand equality and have a spiritual role, Uma labo bantu labo bezwisisa i-equality futhi benomsebenzi kaNkulunkulu ekumele bawenze. but remember why women are in this position in the first Kodwa place. ke nikhumbule ukuthi kungani abantu besifazane bakule nkinga le kusukela ekuqaleni. And who was attacking suffragettes and second wave Nokuthi feminists? abobani laba bebahlasela labantu besifazane bebalwela amalungelo wabo. And who has played the major role in connecting their appearance to their worth? Nokuthi ubani lo oyenze ukuthi ukubukeka kwabo kuhlanganiswe nokubaluleka kwabo. Then men have their own psychological battle to play. Kanjalo ke abantu besilisa nabo banempi yabo kumele bayilwe engqondweni zabo. When they say, I stand against beauty Uma standards, besho bethi ngiphikisana nawo lama beauty standards,
but I still find women that subscribe to them more attractive. kodwa uthola ukuthi bathi basabathanda labantu besifazane abazifakayo zonke lezo zinto. What does that do to the other women watching? Iyenza kanjani ke leyo nto kulabanye abantu besifazane uma beyibuka leyo nto? Watching your behavior, your choices. Bebuka le ndlela le wena oziphatha ngayo futhi nokuthi wena ukhethani. It's a continual reinforcement of the connection between beauty and Leyo value. nto iyayiqhubekisa leyo nto ukuthi umuntu wesifazane ukuze athathelwe phezulu kumele abe muhle. I hope that women feeling these pressures, Ngiyathemba ke ukuthi abantu besifazane abahlangabezana nale first of nkinga all, agree with what I have said in this camp meeting, okokuqala ukuthi bayavumelana nami lokho engikushoyo kule sifundo lesi. say that it agrees with a prophetic methodology, Futhi babuye babone ukuthi lento leyo ivumelana therefore nesiprofethi. see when it comes to a prophetic narrative, they don't have a Babuye choice. babone ukuthi uma sikhuluma ngesiprofeto akukho ukuthi umuntu ukhululekile ukuzikhethela noma yini. They can choose for themselves what to do, Bakazikhethela bona ke ukuthi benze noma yini. but prophetically, they cannot frame that as Kodwa empowerment ke ngokwesiprofethi angeke bakwazi ukuthi leyo nto leyo ibanikeza amandla unless it stands on the side of radical feminism ngaphandle kokuthi leyo nto ibe sihlangothini le-radical feminism and is not willing to subscribe to society but dismantle it. futhi ingahambiselani nezinto zasemhlabeni kodwa ezalo movement lo. So we've looked at the three waves of feminism. Sibukile ke lama-waves amathathu e-feminism. We looked at the three branches of feminism. Siye sabheka futhi lamagatsha amathathu e-feminism. I'd say this is Pope Francis. Ngingasho ngathi leyo yokuqala iwu-Pope Francis. This is compromise. Ngasho ngathi lesibili inokuba ndikindiki Just look at Fox. abo-Fox News. This is a true stream. Bese ngathi-ke nayi eqiniso. We're going to divide this in the next meeting. Uma sihlangana futhi-ke sizohlukanisa nalena-ke The road gets narrow. ngoba indlela iqhubeka ilokhu iba ncane. If you kneel with me, we'll close in prayer. Singaguqa sithandaze. Dear Lord, Nkosi lethu, thank you for how you have led us. siyabonga ngendlela le ususithole ngayo. We see that your messages are sometimes hard to hear. Siyabona ukuthi ngesinye isikhathi imiyalezo yakho inzima ukuyizwa. But I pray, Lord, that we will see the value in Kodwa them. ngiyathandaza ukuthi singabona ukubaluleka kwakho. That what is painful in the short term Ukuthi lezinto ezingaba buhlungu mhlambe okwamanje is empowerment in the long term. kuzosinikeza amandla esikhathini esiphambili. And empowerment for all, Futhi izonikeza bonke abantu amandla. not just white, wealthy American women. Hayi nje abantu besifazane abamhlophe basemelika banemali. Who are in slavery and often don't see it. Abagqilazekile kodwa abangaboni lapho. I pray that as a movement we'll stand in solidarity together, Ngiyathandaza ukuthi njengo-movement singama ndawonye sibe munye. understanding these pressures, Sizwisise ley'nkinga lezi but finding our confidence in you, bese sibuya sithembe wena. not in what the world offers. Singathembi lokhu esikuphiwa umhlaba. Through all of this, may we become closer to you Kuko konke lokhu ngathi singasondela sibe seduze nawe and your kingdom. nombuso wakho.
We pray in Jesus' name. Ngithandaza lokhu egameni likaJesu. Amen. Amen. Happy Sabbath. Bon sabbat.